Yini home? Hlala izingane ezinjani home? Ehome kuhlala izingane ezihlukumezekile ezidlenguliwe. Ehome kuhlala izingane ezintandane engenabazali. Mina ngihlale ehome ngesimo sokuhlukumezeka kwe-rape. Uvulwa kwami noVirgin ngavulwa nge-rape 2004 ngina-12. Usuku okwashona ngalo umama, usuku engadlengilwa ngalo, mhlawumbe ihesi kade imlanda manje ingakafiki ngisho, mhlawumbe ingakafiki ngisho emakethe, isuka naye la manje ingakafiki ngisho emakethe. Ngangibanjwa mina, ngangidlengulwa. Okubuhlungu oyedwa wabo labo bantu owomndeni. So that is why ngagcina sengi-end up sengiya kuma-social worker, ngihamba i-counselling. Shuthi abona odokotela e-counselling ukuthi hayi angikho right kahle, kona ngiyingane kodwa manje umqondo ngokuthi ngihlukumezeke ngisamncane bangithatha bahamba bayongifaka ama-social worker ehome nezinye iy'ngane, ngingahlali nabantu bomndeni. Naye lo muntu ngobani ngiyambona nje bengisho umuntu womndeni, ngoba before ayenze leyo nto benginokuthi mangabe ngigeze ekhaya uthi mhlambe uyaqhamuka athi ha usuvuthiwe kanje usiyintombi, ingane kamamncane usuyintombi. Ngithi mina hayi bomfethu uyishiswa yini leyo? Athi awukade ngangikubuka usumdala phela manje. Enoyiloke isho leyo nto nje yabo, ngiloke ngimkhuza ngelanga ngqongqoze phuma ukuyophuza, ngimvulele isicapha. Mangimvulele isicapha engabuye embhedeni wakhe, ngoba uyawazi umbhede wakhe ungamaphi. Avele eze ngala kowami umbhede, ngizwa ngomuntu usengena embhedeni wami, vele ngimemeze ugogo. Ayixolisa athi amphethe unxesi, yazi bengingaboni lithi umbhede wami. Ngithi hayi okay, asuka embhedeni wakhe. Mhlampe kwaphela mhlampe 2 months 3 months kwenzeka lento-ke, wasenza lento-ke nomngane wakhe. So nje hayi umndeni sometimes hayi, especially kona uma ungasenayo uma akukho right. Bagcina beboshiwe kodwa. Ya bona baboshwa kodwa noma bengahlalanga, ngoba kuma wakhe kwasekuba engathi